Teni indoda yangampela mfethu mengabe ibona icherry emall ihamba nefro kukhona icherry eshisayo ngaphambili nobabili kwenzeka ukuthi niyabona lo muntu uyashisa mhlambe uyibone ekuqala kanti icherry ibonile mase ibuka ireaction yakho wena usubuka le cherry egqoka itight nebikini eshisa ibhadi ayikho into ongayenza captain ngisho kuthiwa igqoka isiqephe esu2 cm yigxeke ngoba manje uzogaxela gxeka le ntombazane ephambi kwakho mawufuna ukuthi yonke into ihambe kahle wangayigxeka bra wami wakhuluma ngenye into ighost kwayona leyo nto igxeke isho ukuthi abantu besifazane yazi kodwa lento anihlonipho kodwa baby yini lento le ngempela usungaphuma endlini nje ungambathile kube ukuthi kuxoxwa leyo nto futhi nayo ifro ayigxili ngoba iyabona ngenzeka islima kodwa kulungile ngoba phela ekugcineni kuyahlonipheka la hloniphani abantu beni mekukhona intombazane nibona la ekazi ukuthi igxeke baba igxeke ngeke protect your woman balekile amantombazane kodwa ave wancoma amantombazane sex angazi thina sibekaphi kuleyo ndawo mechaza wena ngiyini mina